U-DSD, Dr. Khangelani, seyosomaskandi umhlongo loyo. Injomani, bekunama-post-ke kade ndiza-ke izolo engiwenzela ekhaya. Kuyo le channel Into Fast TV, lapho ukhaza khona akuvezile-ke ngosisi intokazi laphana-ke ubingelela banzi. So wabuya-ke ukhaza wazi ukuthi cha, yobe ngenza kwethu-ke ngangona inhloso ukuthi nginiphakamisele imoya. Kunabaculi-ke abambalwa-ke abakhulumile, including naye bani-ke u-DSD. Wathi u-DSD, ungachithi iphalishi lakho ngomlomo uthabekhula. Akekho umculo ongaya estudio eyodlala. Kuyimali ukufaka izingoma estudio. Ngithemba ukuthi uyazi-ke nawe ngoba sewuke wazifaka izingoma. Uma omunye wethu ekhala ngokungaqashwa, thula. Mungeze ukuqasha ungakhulumi amagama ngoba ubona wena usasebenza. Kusho kanjalo-ke ubani-ke uDr Khangelani DSD. Njengoba nazi umuntu uma yenza ipost usuyenzela abantu-ke bekhulume, befake imibono yabo, bebeke ngendlela-ke ababeka ngayo. Batheni-ke abantu uma sibabheka laphana kuma-comment section, khetha ukuthula Siphamandla Ndlovu ukuthi ayi DSD ngiyahlupha kodwa ngokunqamulela inkulumo ngenhloso yokufuna ukudabukisa ukuze nidabukele. Lo mntwana hhayi ningayiqali ekuqaleni indaba ukuthi aze asho kanjalo. Bekade kuxoxwa ngani, exoxa nobani? Niyathanda nina ukuba namazonda angena sidima. Nidlelani nje ngengane yabantu noma-ke engabe bebhekise kothile. But iqiniso if ethi abantu abanyusa amasokisi estudio, yini wrong lapho? Because ukuya estudio usuke uya uzethembile ngalezo ngoma zakho. Uma-ke abazidlala bethi cha awenyuse ndoda amasokisi, seku-wrong lapho. Musani ukuganga nibadani bangaka. Ubani lapha niwandile nxa kusini nomzamo Hlatshwayo uthi uyaqala ukukhuluma cishe wagcina ngo-2015 or 2016. Uzamani Abnani uthi nishuthi isifo lento yokuthi njalo ngonyaka kube nomsakazo wokhozi ophuma esandleni noma uxambukelo umaskandi. Kwakunini sivikana noZimiphi, sahlala nawo baze bahlehla. Khuzeka Mathabekhulu, ujulile umzilo oweyayo. Mayiqhubeka indawo laphana uMadiza enqothu uthi yehlisa uqina sisi. Laphana uJohnny Walker Makhosi Mbatha uthi lo mculo wasuwangelwa isimami kakhulu. Abafuni kusalandaba kusho ukuthi omayogadi bacula into esile. Wangela lapha Nthuzo Makhungu uthi kodwa ngiliboni mina iphutha lalo sisi ngempela. Ingoma uma imnandi ithandwa abantu ngeke ungaqashwa ngoba iphoqa abahleli bemicimbi ukuthi bamqashe umnini wengoma emnandi ngoba nabo bafuna umcimbi wabo ube iminelelo. Ake ningitshele ubani ongaya lapho kungekho khona iParis, uMenzi, uDincane, uMafikizolo, uVeza, uMzukulu. Kuthiwe cha kusanikwa abanye ithuba abanezingoma esingaziwe. Uyophumelela lowo mcimbi ekutheni akekho oyela ukuyodlala estudio. Yebo ke uyile kodwa ngeshwa lakho ingoma ayimukelekanga emphakathini. Iphutha labani lelo ngingadlali ngobingelele. Iqiniso qinisani-ke estudio. UNkanyamba ngabheka phansi umfowabo Masolo uthi ngiyabonga mina ukuthi inkulumo yakho inesisoko isezingeni lokukhula kwakho. Untombazane emlonyeni akamuhle, ngiyabona usemncane usajabulela nempumelelo empilweni yakhe. Udinga ukukhuliswa, injabulo yakhe igcina imenza emlonyeni wakhe benolimi olunenhlabathi. Usikhebeleshe Jobe kaMaphithi uthi nitakelwa lengane nina zinja nifike nicula amasimba bese nifuna support ngenkani. Uma naqashwa nikhomba abantu abangahlangene. Abafana abancane abanesiphiwo baqashwa ngey'ngoma zabo ezithandwayo. Wangela phana nomthandazo wathi inkinga uqine kwaze kweqa lo sisi. Mangena uBrilliant BG Smart uthi washaya nje manje impela. Uma baningi abaculi abashaya ingoma kodwa bayashalazela nabo amagama amfanele nje umsakazi nibaningi kakhulu kodwa sizonidlala nonke kancane kancane, hhayi ukukhuluma ngendlela akhuluma ngayo. Lokhu kusinika umqondo uthi kushuthi abaculi bayonga amabomu ukudlala emsakazweni. Indlela asho ngayo sho njalo-ke iposti-ke amakhomenti laphana-ke kwiposti-ke ka-DSD. Ngokubona kwami-ke ukhaza ngokuvula le yanto yokuthi a-complain ukuthi akaqasheki, aphinde aveze nalo mbono lo owenzakalile ngendaba kabingelela Bhaza. Futhi ubevulela nje inkulumo kusona abantu bebeka bebona ukuthi basala kuphi. Niyabona-ke ukuthi uma ukungena kuma-social media u-engage nabantu kukhona into egcina ivela kubantu, egcina iphuma kukhulunywe. Sesidwala nolwazi, sesithola izinto besingazazi la seziyavela kancane.
baculi bakithi ningathuli uma kunezinto ezinhluphayo. Uma khona ningabonisisi kahle khona niveze imibono yenu, ngoba kubalulekile ukuzwa izimvo zabantu nabalandeli abazobona ukuthi nina aniveli, beze beyibuza ukuthi why ningaqashwa kanti kunenkinga eyikhona. So kuyajabulisa-ke ukuthi umuntu avele ukuthi hhayi ngikhona ngisacula, ngiyadinga futhi ngizwe ithuba-ke. Kukanjalo-ke iphosti yakhe uDr Khangelani DSD isomaskandi bebekabanzi-ke ngokwade kushiwo usisi laphana-ke ibingelela mpanza usenza laphana-ke Ukhozi FM sahle ngazo-ke sodima nokuzana ngibona ithuba khona la channelini Indodakazi TV.